Aba bazalwane basala ngesikhathi bonke abantu behlubuka behala, bafike basala. Pastor Sylveni Zulu, sicela ukuthi beze ngaphambili. Second Corinthians, abahamba bahambe vele babengelona iphunga elimnandi. Sengishilo. Bafundisi, sometimes ungabakhalela abantu babehamba. Ngoba mhlawumbe uhamba nje minus trouble bazalwane. Yeka kusala iphunga elizodonsa abantu. Kodwa abantu nokuba siyaya kuleli bandla ukuthi undaba ezinto iphunga elimnandi. Unyakathi uyiphunga elimnandi. Awubuza umakela ukuthi uyiphunga elinjani. Pho wahleka kangaka. Pho wathola kangaka. Wathakatha kangaka. Uyiphunga elinjani? Ukuba siyiphunga elinjani? Phakamisani izandla nonke ngithandazele Baba egameni likaJesu. I just pray, Father, in the name of Jesus. Baqhubeke nje babe iphunga elimnandi. Elimnandi Baba, elimnandi. Basinda abantu igcwale lendlu kwenzela udumo lwakho ngenxa kaKristu Jesu inkosi kuze kube phakade. Thank you, Jesus. Thank you. Siyabonga. Certificate sokushadisa bazalwane. I-Commission of Oath la ngicela size sisifunde sisethule ngokusemthethweni. Sicela size bazalwane, le ndoda ihambile yayobhala ka-Department of Home Affairs. Emva kwaloko kwaba sekubuya ke incwadi bazalwane sekuphelile ukuthi Designation as marriage officer. The Minister of Home Affairs has, in terms of Section 3 of the Marriage Act 1961, Act number 25 of 1961, designated SD Nzibande, designation number yakhe yabhalwa ne-ID yakhe, of the True God Ministry as a marriage officer to solemnize marriages according to Christian rites within the Republic of South Africa, as long as he remains a minister of that particular denomination or organization. The designation shall be effective in the Republic of South Africa as from the 3rd of January 2023 and is subject to the provisions of Section 9 of the above mentioned Act. Ake ngibhalile bazalwane. No more keep it bazalwane. No more keep it. Kuthiwa kunama fat and sand. Kuthiwa yini bazalwane? Lokho abakwenzayo. Akushoke ngisho ukushokeka bazalwane. Mawuyigibhitela usuyoyigibhitela nje. Hayi ngoba uswele umuntu ozokushadisa. Uma ke kwaphela 10 years ukuthi wena unecala nje lika 10 years wena. Bekungcono ke ngekho i-marriage office, nangu uyashadisa manje. Laba bebephunga elimnandi bafike bajike itifiketi bangayithatha bazalwane. Uyezwa iphunga elimnandi, angisalizwa la bazalwane. Yaba uba ukhona abasalile ubani nobani, uNozipho noPastor Delisile. Uzani bazalwane, niyisebenzele lento, akudlali behamba bonke abantu kusala yini, akudlali, niyisebenze, you deserve it. Ubani? Asishutheni bazalwane. Okay, sibheke ngapha. Yes, olandelayo, nangu olandelayo ngokuba siyiphunga awuniqhubeke ndaba, ningamlahli, ningamlahli, sesiside kakhulu lesi sikhathi. Siyabonga kakhulu bazalwane, senguqedile umsebenzi ebengiwumele la. uNkulunkulu engathi angayibusisa indlu kaJehova, intaba yendlu kaJehova. uNkulunkulu anibusise nonke. We wish you the best. Great thou art.